Usizo silitholile lukhulu kakhulu ngoba mina njengopresident wasesikoleni bese ngibona izinto esengahambi kahle kodwa ngiyathemba ukuthi ngoba senifikile kuningi okuzoshintsha. Bajabule kakhulu because khona enye into okuyisho wena ohlala naye umuntu angayizwa kodwa mesisho umunye umuntu usezobona ukuthi ngempela iyenzeka. Bazobona ukuthi kusho lento i-reality hayi ngoba kushiwo ngoba so uma bezobuya bezobatshena ngempilo I think bazoba right bazophasa babe motivated. Esiye sabhekana nakho ukuthi abanye babuye belwe ngenxa yenkinga eningi, abanye baphinde futhi bebe ngokungazwani emaklasini, abanye bahlekana ngenxa yeyuniform thola ukuthi asifani njengoba vele asifani suke emakhaya angafani. Babenefithile uyayibona lento ye-bullying whereby ingane icwase enye ingane ngento eyigqokile ngokudla ekuphethe bayidlale kahle kabi lento lena, so zibonile ingane ukuthi asicwasani ngoba sonke singaba kaNkulunkulu siyafana. Khona imizi engafani neminye imizi, abanye ba right empilweni abanye abekho right empilweni, so akumele lo muntu loyo umhleke kodwa kunalokho msize makukhona ongamsiza ngakho. Umntwana siku-vacation mahhala besithi sizosipana kanti akusetshenzanyana yabo njengoba si-connect i-system sigqiba uconnect i-system silungise isiteji and then afika ama-copman azoshaya isipani. Ngiyabonga futhi. Isikole sokuqala la eVimbukhalo mfowethu, bakhona abafowethu bavukile, we are here on time. Hey, kunzima mani kodwa ke kuzothiwa. Ready to run the show. Ibullying esihlupha kakhulu nebukeka yanda kakhulu ile ye-cyber bullying, ibukeka yanda kakhulu. Nginamavidiyo engathi mangikukhombisa lapha efonini nami ashaqisayo whereby iy'ngane zi-abhuzwa ngezinye iy'ngane. Uma size la esikoleni sizofunda akekho umuntu onelungelo lokubhulisha omunye umfundi, angithi ningavumi ukubhulisheka omunye umfundi akuvumelekile lokho-ke ngoba senzani uzoboshwa umncane ungaki niyezwa. Phansi nge-bullying, phansi nge-bullying, phansi phambili ngemfundo, phambili. Yebo siyabonga. uNkulunkulu nguye osehlelile ukuthi besizofika la. I didn't do much ukuba ndize lana mina. Okwami ukuthi ndibe khona kwi-timing e-right umdala enzileyo uba impilo yami izondibeka phambi kwenu namhlanje. I might not have something special to give you njengoba ndilana, but engaku-offerisha ngoku yi-past yami engicinga uba yiyo edistroye wonke u-30 years, almost u-30 years andiwuphilanga bendilwela nje ukubaleka ukuzama ukungafi engeyona impilo engicinga uba ungakwazi ukuyinyamezela njengomngalo. Kakhulu nje umfana obekhuluma ukuthi ubuya khona kwenzakaleni kuyena, uba prepare besabancane ukuze bathi bekhula bangasafisi ukufunda ngamaphutha kodwa bakhule nje benze into correct. Ufuna umuntu nomuntu azibuza ukuthi yena ngabe uyibhokholo yini, ngoba ukuba ibhokholo uqala ngokuthi ungawazi ama-school rules, ungawazi umthetho wesikole, ungakwazi ukulandela umthetho wesikole. Okwesibili bese uba ibhokholo ushaya ezinye iy'ngane. Abazali benu nonke ngibanila, abanye babo basebenza kanzima ukuze niswenke nibe bahle kanje, nifunde ukuze kusasa nizoshintsha amakhaya enisuka kuwona. Kodwa uma usafuna ukuba uclever uthi wena ufuna ukuyibambishisa ikhaya ozalelwe kulona, wena onamandla ukuthi ulishintshe. Singayinqoba le. We want peace in our land. Peace in our land. Ungayenzi
izinto ezowenza omunye umfundi ayithole senenza into eziyo ukuthi mhlawumbe akasathanda ukuze esikoleni useyasaba ngenxa yokuthi mhlawumbe wena uyamtshontshela uyamshaya. Enye into ebalulekile I think iyona gospel that we preaching njengemvelo ukuthi masize emphakathini asibheke kuma-social ills ukuthi ngaleso sikhathi yini le edala ukuthi abantu ukuthi bayahlukumezeka. I think imvelo ikhuluma khona let's look at ama-social upliftment programs ukuthi masifinyelele emphakathini yini edingakala kahle hle. Izeke noma ukuthi siyawathinta the upskilling programs kodwa kwamanje la ithe imvelo asike sibheke ukuthi imphakathi ihlushwa yini. Umbuzo ukuthi what is it that people are celebrating about you? Any celebration mangabe umuntu ongayishiya kwilegacy akubona i-entertainment iphela. Do we speak to our people and make a difference njengabafundisi? Do we speak to our people and make a difference njengoprincipal? Siyazenza lezo as the figures ezithi ngingakwazi ukuphuma from formal to informal education and make sure ukuthi umphakathi benefits. That's what we are about njengemvelo social development.